lamadodakazi awu7 zikhona izinto ezithathiwe kuwena, zikhona izitsha ezithathiwe kuwena. Kodwa into emnandi ufuna ukuthola ngayo ziyabuyiswa izitsha. Nanoma yini ethathiwe kuwena uNkulunkulu angayibuyisa sesiyathandaza. Nanoma yini ethathiwe kuwena angayibuyisa uNkulunkulu. Zikhona izinto ezintshontshiwe kuwena, zikhona izinto ezihambile in your life, zikhona izinto ezithuthile kuwe. Haleluya. Kodwa ungasafocus entweni ehambileyo, kodwa omele ukubamba ukuthi noma zithathiwe kodwa ziyabuyiswa. Ukhona umuntu ongabuyisa izinto ezithathwe empilweni. Thank you, Jesus. Angazi yini etshontshiwe kuwena namhlanje. Oh, hallelujah. Kuyenzeka sihambe sitshontshe izinto, kuyenzeka sihambe mhlawumbe ngokungenani la ukudedeni bethu. Haleluya. Bese bakhona izinto ezifukayo, wawufutha wena, wawunomlilo wena, kodwa khona izinto ezasuka in your life waqala ubuyele emuva. Bakamhlanje uNkulunkulu ayibuyisa izinto ezihambile empilweni yakho. Androsoto. Awuzazi izinto lezo ukuthi yazazi wena, wawungenjena wena. Kodwa there was kwaba khona attack in your life. There was an attack in your life. That attack yakushiya ungasekho la kade uvela ukhona. Noma usuzama noma ngayiphi indlela papa usakwazi ukubuyela khona lapho. Kodwa ngicela ukutshela namhlanje it doesn't matter ukuthi yini enzeke kuwena. Awungandi ukuthi uthola imvimbo engakanani. But iqiniso lithi noma ithathiwe kodwa ikhona into ohlangana nayo ibuyisa izinto ezithathiweyo. Akuzibona amehlo wethu sesiyathandaza. Thank you, Jesus. Angazi yini ethathwe kuwena. Kodwa mhlawumbe uNkulunkulu angayibuyisa lezo zinto lezo. Owethu uNkulunkulu uyakwazi ukubuyisa izinto ezisuswe empilweni yomuntu. Oh Jesus. Ngiyacela baba ukuthi uNkulunkulu uzothandaza, sivala amehlo. Oza ndoda kaNkulunkulu uzothandaza nathi. Ungavumi abafana bethatha izitsha zakho ntombazana. Ungavumi. But noma ithathiwe kodwa ziyabuyiswa. Kunendoda yayikhona ngasemfuleni. Yayihlalele nje ukusiza abantu abathathelwe izitsha. Ukhona uJesu namhlanje ufuna ukusiza wonke umuntu. Ongenayo uJesu namhlanje, onayo kodwa ulahlekelwe izinto. Jesus is here. Who will let restoration in your life. Thank you, Jesus. Sisazothandaza abathandekayo. Ngiyafisa ukuthi lo ofuna ukubona uNkulunkulu restoration impilo yakhe. Thank you, Jesus. Lethizwe lenkosi munye umlamuleli. Munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu Jesu. Hallelujah. Seyibaliwe lezinto ziningi. Ungagijima omunye nje uphucwe nje injabulo, asajabule. Ufisa nokuyibulala. You can come forth sikhuleke yenye nawe. Hallelujah. uNkulunkulu restoration impilo yakho. Lethizwe lenkosi ngiyakubuyisela iminyaka edliwe isikhonyana. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane sithandaze kanjalo namhlanje idende ligcwele nje linje. Nigijime ugijima uze ngaphambili umuntu ozazi yena ukuthi yiziphi izitsha ezithathiwe empilweni yakhe. Ikuphi lokho okuhlukumezile empilweni yakhe egameni lika Jesu. Lethizwe lenkosi njalo bazalwane masiza phambi kwenkosi asibuyele emuva sifana. uNkulunkulu uyasenzela umusa egameni lika Jesu. Inhliziyo yami bebuhlungu kakhulu namhlanje kade ngiyofutha isondo laphana ezitolo kwa I've seen ama-girls ayizidudlanyanyana agqoka amabhuluku amhlophe ephuzile endaweni ekuseni nje. It was something 7:30 to 8 and I felt ukuthi ngendlela okwenzeka nayo is not that ayathanda nawo, ingenxa ukuthi sithatha izitsha zempilo phezu kwempilo zabo. Ngicela nina ningaphambili niphakamise amehlo, niphakamise izandla zenu. Nazi ukuthi uNkulunkulu is restoring your life right now. Holy Spirit is here. Njoba silapha nje bazalwane sidela izinto eziningi ukuthi sizohlanganyela kanye nani ezinhluphekweni. Yingakho ecula udumo uNkosikazi ethi safa naye savuka naye salinqoba ithuna. Namanje uNkulunkulu ufuna ukunqobela kunalezi zinto afuna ukunqobela zona tonight egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu ngicela sivale namehlo ethu siphakamiseni izandla zethu. uNkulunkulu ukhona to restore.
your life. Holy Spirit is here. Ngicela thina abanye sihlezi phansi siphakame sime ngenyawo egameni likaJesu. Namhlanje sobona uNkulunkulu enza i-restoration even kwi-healing le. Abanye bazalwane nabo bazoba nama-spiritual healing, abanye bazalwane emotional healing, abanye bazalwane kunabazalwane asuke behlukumezekile. Eziningi izinto ezihlukumezayo, ziningi izinto ezilwa nempilo yethu, but tonight Holy Spirit is here to restore our life egameni likaJesu. Kholwa nguyena konke kuyenzeka. Usho njalo umhlabeleli uthi only believe, all things are possible. All things are possible. All things are possible. Akukho okumehlulayo uJesu. Sengizothandaza. Believe. Lokho owazi ukuthi kuyahlukumeza, yazi namhlanje uNkulunkulu uzokuphendula kungabi into ekwehlulayo. Cela sihlabelele kafishane. Moya ongcwele. uJesu alithulisa uthi namhlanje lusathula uthi namhlanje nje uJesu wathi be still, be quiet, wathula kuzobela namhlanje uthi usathula lolu lwathi. Hallelujah. Ngasemgijima khona. Hey Jesus. Namhlanje uJesu ufisa ukuthuthela zonke izimvumo. Ngiyacela abefundisi beze ngaphambili bengizange. Hallelujah. To endorse. To believe, to get Holy Spirit is here. Thank you, Jesus. To do in this man but the power of the Holy Spirit Jesus is here tonight to wake you. There is no trust, there is no faith, there is no other faith. On the Holy Spirit. My God. We are tonight. Hallelujah. Believe with your heart. With all your heart. Something she does here. Sing hello to torment your life.
likaJesu. Thatha udumo uNkulunkulu wathi ongcwele in Jesus mighty name. Amen. Singabe sisahlala phansi sesiyaphuma. Sibonga your presence. Namhlanje uba khona kwakho la egameni likaJesu. Asisho ukuthi kusasa by 10 angithi siyakhonza, phinde futhi by 6 siyakhonza kusasa. Amen. Ayike kube sekuthi le ntambama ke ebusuku ke yipa khole sohlangana sohlangana khona ngoma suka lapha siphinde lolundi siyokwenza conference masuka lapho siya ePomoroyi January nje sobe sudla lapha yana ePomoroyi. Siyayidinga imthandazo yenu gogo. We love you. Waziwa muhle Jesu. Amen. Ake ngishele gogo muhle. Hallelujah. So ke kube kunjalo siyahamba siyaqhubeka. So masuka lapho mhlawumbe asazi mhlawumbe asazi ukuthi kuyokwenzakala. But ke sishumayela uJesu thina hayi ke akukho kunye ke asibale namehlo emathakani ngosasa ngo10. Ngicela senze nje sibambe isikhathi ukuze sheshe sikhulume ukuze sishe uyabona by 10 ngempela sibe sesikhona la. Ngokanjani lumka? Ngoba nje maniya kumlungu njalo anifiki noma niyohola igogo maniyohola nje anifiki late. 10. Understand? Sasa. Ekuseni ngo10 siyangena. Zimbili kusasa